Imini yesabatha ayibenhle wabangcwele. Zovula ngesihlabelelo 141 inkosi busuqhama kwebandla. Bangazazi lezi zindaba anibatshelana abangazazi Hey!
Yes, it's really. Yes,
Amen. Isihloko salenkonzo sithi konke okudaliwe kuyaphila kuNkulunkulu. Konke okudaliwe kuyaphila kuNkulunkulu. Incwadi kaLevi 20 verse 26. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabanye abantu ukuba nibe ngabami. Leli vesi lingukhiye kuwo wonke umuntu onokukholwa kweqiniso. Ukuthi uze uthi uyakholwa ngempela kumele ube ngumuntu ofana noNkulunkulu. Umuntu ofana kanjani noNkulunkulu noma noJehova? Ufana noJehova akusho ukuthi iba nesimo sikaJehova. Ngoba akakho umuntu onjalo. Asimazi nokuthi uJehova unasimo sini. Kodwa ukufana noJehova kusho ukuphila impilo ethandwa nguJehova. Ukuba nempilo eyamukelekile kuJehova. Eyenza uJehova aziqhenye ngendlela ophila ngayo. Ukuba njengoJehova kusho ukuphila impilo yasezulwini. Impilo ekwenyanyayo ukwenza into eyisono kuJehova. Yini isono? Isono inoma isiphi isenzo esiphambana noma esiphikisa lokho okushiwo nguNkulunkulu. Umuntu othanda isono ngumuntu othanda ukwenza lokho okuphikisa okufunwa nguNkulunkulu. Thina simazi uNkulunkulu. Ngakho ke asazi ukuthi yini oyifunayo, yini ongayifuni. Kodwa uJehova unesithunywa zakhe. Ngaze siyaye sazi ukuthi uJehova uyisimo esinjani. Uthandani noma yini ongayithanda. Njengenzalo yesizwe sikaJehova sikaIsrael ngoMoshe nabaprofeti abamlandelayo siyazazi zonke izinto uNkulunkulu ozithandayo nongasithandi. Thina ke siyaye sizame ukulandela lokho okuthandwa uNkulunkulu. Kulesi sikhathi samanje baningi abantu abayaye bathi bangamakholwa, abanye bethi bangabaprofeti. Kodwa kuthina umprofeti ngumuntu owedlulisa umyalezo kaNkulunkulu ngalokho othi uJehova asikwenze noma lokho othi uJehova singakwenzi. Intando kaNkulunkulu ilokho uMoshe nabaprofeti abamlandelayo othi uyahuwa, uyajabula ukusibona sikwenza. Konke sikwenzayo sikwenza ngokutshelwa abaprofeti. Esikutshelwa uMoshe ngoba uyena waletha inkolo kithi. uShembe umprofeti wathi noma ngokucabanga kwethu singathi sehlukile ezilwaneni noma ezihlahleni noma ezihlahleni, kodwa kuNkulunkulu
siyefana. Isilwane kanye nesihlahla siyakuzwa ubuhlungu njengawe. Sicabanga futhi siyakuzwa ubuhlungu njengawe. Njengabantwana bamaNazaretha sifundiswe kabanzi ukuthi noma isiphi isilwane noma into engaphefumuli uyiphathe kahle, ngoba uma ungayiphathi kahle iyakumangalela, bese uJehova uyakujezisa ngonya olwenze esilwaneni noma kwenye into. Leyo nto kufanele abantu abangamaNazaretha beyazi, kakhulukazi laba abasafika. Thina esazalwa lapha siyakwazi ukuthi kuleli bandla awuhlukumezi isilwane, kuleli bandla awuhlukumezi isihlahla. Abakwazi kunendaba eziningi lapha izihlahla ezayifike zimangale zishembe ngokugawulwa yithi. Lapha thina sakhula uma ngabe kuyisabatha ungeke uthathe igeja ufike ulishaye phansi kusushiya. Noma ke ungayisabatha nje igeja kufanele ukuthi lilime wena ungalimi ngayo. Umthetho woNazaretha. Noma ziningi izibonelo ezifakaza lokhu engikuchazayo, kodwa ngifisa ukuchaza ngesigameko engasilandela ngaze ngathola uqiniso baso nokuthi lesi sigameko sisifundisani ekukholweni kwethu. Mina angisena umuntu othanda ukuthi uma ngizokhuluma indaba nje noma ngoshembe noma ngani bese ngiyithathe nje ngokwendaba. Ngiyayi-research ngoba ngifuna ukuthi ngikhulume ngento engiyazi ukuthi yenzeka ngempela, hayi inganekwane. Ngisemhlanganweni wesikhumbuzo sikababa omkhulu kwafakaza ikhehla. Le ntshumayelo yaleli ikhehla yangithatha, kodwa ngase ngifuna ukwazi kabanzi ngobuqiniso bayo. Kwathi ngo-1985 ngisebenza enkantolo eMbumbulu, ngathatha imoto ngase ngiya emzini waleli ikhehla oseduze kwasendaweni yaseSikhawini noma yaseSikhaleni. Leli ikhehla kwabe sekuyikhehla eliphakathi kweminyaka eku-80 kuya ku-90, kodwa kuyikhehla eliqinile. Leli ikhehla lalibizwa ngalesi sigameko elaseHleya. Leli ikhehla igama lalo kuthiwa uMadlengwenya Ndulakazi. Ngifika emzini walo, leli ikhehla langithatha lanami echibini icubu lapho lesi sigameko esenzeka khona. Lafike lahlala phansi nami eduze kwalapho ingwenya yalibamba khona. Ubani phakathi kwenu owazi icubu? Baningi. Uma engixoxela uthi uMadlengwenya kwakulisabatha ekuseni ngo-9 kungena inkonzo yesabatha. Abazali bethu sebesenkonzweni. Njengoba ngisho nje mina ngahamba ngaya emzini walo ngalithatha ngathi aliyongitshengisa lapho ingwenya eyalibamba khona. Sathatha izinkomo sayobhukuda ngazo kuleli chibi. Izinkomo sazifaka emanzini, sase sibamba imisila yazo noma amashoba azo, ngoba kwakushona lapho ezayihamba khona. Zathi ziyangena izinkomo seziphakathi, zavele zajika ngokusheshsha zibaleka.
kanti zibona ingwenya iza kuyo. Le nkomo engangibambelele kuyo eshobeni layo ngoba yayisinayi yazilandela lezi ezinye izinkomo, mina ngeza emva kwayo ngibambe eshobeni layo. Yathi uma ifika kuyo ingwenya yafika yabamba mina. Niyibona leyo nto? Abafana sasikwenza lokho la kufaka inkomo ukuthi kushona kangakanani kufakwe inkomo. Inkomo zaseziyibona ingwenya seziphakathi emanzini zajika zabaleka. Lena esinayi yeza ngemuva lo mfana ebambelele eshobeni yafika ingwenya yabamba. Ngangixoxelwa uwe. Abanye abafana bakhala bebona ingwenya ingibamba, bagijima baya ethempelini lapho okwakukhona abazali bethu. Bafika enkonzweni balubika udaba bekhala. Lapha enkonzweni kwakunenkosi uMagemegeme Dube. Inkosi yathi aqhutshekwe nenkonzo ize ivalwe. Yabe isiphuma inkonzweni inkosi isiya endlini yayo eseduze nomuzi iGibisile. Niyamuzwa umuntu okholile. Sefika isidumo sokuthi ingwenya siyibambe umuntu. Yathi inkosi nasikwazi ukuphuma esonkulu. Asiqhubeke. Eqhubeka laze laphela inkonzo kwasengathi akwenzeke lutho. Yathi suka lapho yayongena endlini endlini yake eyakhiwe uShembe. Yabe isimemeza kakhulu. Yathi Shembe wathi kugcwele isizwe sami, lo muzi uwakha eduze komfula ukuvimba izingwenya eseziqede abantu kule ndawo. Kodwa namuhla ingwenya isibambe umntwana omNazaretha kuliSabatha. Ngizothini mina esizweni sami? Kusho inkosi ithandaza. Ithi Shembe ibizo babamkhulu. Wena wakha eduze kwalumfula. Ngoba uthi uvimba izingwenya uthi zingaphinde zidle labo bantu. Wakusho lokho kugcwele abantu abangayiwa amaNazaretha. Kodwa namhlanje ngeSabatha ingwenya isibambe umntwana weNazaretha. Manje mina ngizothini kubantu? Uthi-ke uMadli wayingwenya, ingwenya yangibamba ngezinzipho zayo emahlombe. Wabe sekhumula iyembe engibonisa amanxeba lapho yayimbambe khona. Wakhumula uMadli wayingwenya wangitshengisa amanxeba ngemuva. Wabe sethi yahamba nami ichibi lonke. Yagcina isingena ngaphansi kwamanzi. Nami. Kodwa ngakwazi ukuphefumula noma sengingaphansi kwamanzi. Leli chibi likhulu kakhulu. Mhlawumbe amakhilomitha ambalwa ukude nokubanzi. Ngoba ugcina ungasaboni kahle ukuthi lisukaphi ligciniphi. Uthi-ke uMadli wayingwenya, ngathi sengiphansi kwamanzi ngezwa iphunga elimnandi. Ngezwa ukuthi liphunga lasephakameni. Khona lapho ngaphansi kwamanzi ngabona umuzi waseGibisile, lo oseduze kwechibi. Sengubona ngaphansi kwamanzi. Kodwa ngawubona usuvela ngaphansi echibini. Khona kulo muzi
ngabona sekuvela ubaba mkhulu waqonda kule ngwenya eyayilokhu ingibambile, wafike wakhuluma nayo ngolimi engangaluzwa. Wathi esekhulumile nayo yabe isibuyela nami lapho ekade ihamba khona, yahamba nami izungeza ichibi lonke, kulokhu kusukela ngesikhathi sika 9 ekuseni sekuyoshona ilanga. Ilokhu ingwenya ihleli phezu kwalo muntu ihamba naye yena engaphansi kwayo. Yabuye yashona futhi phansi. Ngesikhathi sishona phansi lapho kade imikhona waqhamuka futhi ubaba mkhulu. Elokhu eqhamuka phansi kwamanzi. Wavela esethukuthele kakhulu, amehlo esebomvu. Wafike wayikhomba ekhuluma nayo ngolaka, kodwa yona ithulo ilalela ukukhulumayo. Eqeda ukukhuluma nayo yasuka yabuyela ngaphezu kwamanzi, isalokhu ingibambile, igibele phezu kwami. Yasuka yaqonda lapho okwakukhona khona abantu. Sekuntambama ngaqala ukubabona abantu abaningi begcwele ngaphandle kwechibi, abanye bekhala. Ingwenya yavele yaqonda ngqo esixukwini sabantu, bayibona bakhala, babona nokuthi isalokhu ingibambile iza nami kufa. Le ndaba ngiyixoxa ngoba kuba khona ukuthi into uma uyazi noma kunabantu abayazi bese ngicabanga ukuthi bonke abantu bayazi. Ebe phakamisa abaqala ukuzwa le ndaba. Baningi. Ngaleso sikhathi kwase kuyoshona ilanga, yafike yama eduze kwabo, kodwa bangakwazi ukufika lapho imikhona ngoba kwakushona. Yathi suka yaya lapho kungashoni khona, yafike yangijikela ngaphandle, yabe isibaleka ingena echibini. Bagijima beza kimi, bangithola ngisaphila ngaphandle kwamanxeba ayesemhlaba. Ngabe sengithathwa ngisiwa ekhaya ngoba ngaleso sikhathi isibhedlela zazingakabikho. Ngakusasa izinkumbi zabantu zazifika zizongibona, zizobona lesi simanga somfana ohlale ngaphansi kwamanzi nengwenya kusukela ekuseni kwaze kwaba ngo-4 kuya ngo-5 ntambama ephila. Ngenkathi ngilele endlini ngangiphethwe ngamanxeba alengwenya asemahlombe ami, kodwa kuqhamuke abantu abangangezimpukane emkhathini khona endlini. Bafike bahlale emanxebeni ami bese ayaphola ngaso leso sikhathi. Amen. Nizwa indaba. Lo mfana wathi mase egula esendlini, kwakuye qhamuke abantu emkhathini, kodwa phakathi endlini abangangempukane befike behlale lapha emahlombe.
bese kuyaphola. Kodwa uma kungena abantu bebanga umsindo, laba bantu abangangezimpukane basuke kwakundiza emanxebeni, bese ngizwa ubuhlungu bamanxeba. Ngaze ngacela ukuthi uma abantu bengena endlini bengawubanga umsindo, ukuze laba bantu basezulwini abahlala ezilondini bengathikamezeki, bese besuka kimi, ngoba ubuhlungu bamanxeba buyanqamuka uma behleli emanxebeni. Yezwa leyo nto? Ngicabanga abantu labo ukuthi ingilosi. Akuphelanga isonto ngazibona sengipholile, ngipholiswa yilaba bantu abangangezimpukane. Emva kwalesi sigameko sokusinda kwami ngabe sengiyiswa ubaba mkhulu. Wafike wathi ubaba mkhulu, angeke ngisheshe ngife, ngizohlala emhlabeni ngishumayela ngalesi isimanga sokusinda kwami, ukuze ngizolandwa nguye lesikhathi sakhe, nguye uyofika ezongilanda. Nezwa lento ngangikhuluma naye uMadlwengwenya, hayi ukuthi ngangixoxela umuntu. Ngathatha imoto ngisemvumbulu ngaye ngawufika esihaweni, ngafike ngamthatha ngaya lapho ingwenya yambamba khona. Ngathi hlala ungixoxele. Wathi yange sakwakula ekhona. Simi ngaphandle kwechibi. Kodwa esemdala eseliphethe. Seliphethe. Uthi-ke uMadlwengwenya, ubaba mkhulu wayefike wacela indawo yokwakha umuzi wakhe eduze kwechibi icuba. Yenqaba inkosi Magemegeme Dube. Yathi ubaba mkhulu akakwazi ukwakha eduze kwaleli chibi, ngoba izingwenya sezibaqedile abantu kule ndawo. Wathi ubaba mkhulu, ngokwakha kwami lumuzi ngizovika zona izingwenya, akakho umuntu oyobuye adliwe ingwenya kuleli. Nangempela noma wayambamba lo mfana ayizange yambulala, ayizange lelo chibi labuyela kwaba khona ingwenya ibamba abantu. Igibisile isekhona namanje na siwasha khona. Into esiyaye siyibone zimboma kuphela, asikaze siyibone ingwenya. Lokho ubaba mkhulu wakusho phambi kwesizwe sakwaDube nesingakholile. Manje kwase kuba isimanga uma ingwenya isiqala ngokubamba ingane yomNazaretha uyisabatha. Uyaqhubeka uMadlwengwenya uthi ubaba mkhulu wakhisa inkosi Magemegeme indlu emzini wakhe. Wabe sethi lendlu isiguqo sakho, noma yini embi eyenzeka ezweni lakho uyothi uma ungena kulendlu uthandaza ungimemeza, ngiyokuzwa noma phi lapho ngikhona, bese ngiza ngizokusindisa. Amen. Yikho okwenza ukuthi uma kufika lesi sigameko sokubanjwa komfana ingwenya, inkosi Magemegeme yathi akuqhutshekwe nenkonzo. Kodwa kwathi emva kwalokho yayisiya kuleli qhubhane layo, ifike kulo ibiza uShembe ubaba mkhulu.
Kuthiwa ubabamkhulu wayesenkonzweni enhlangakazi. Waphenduka khona enkonzweni wathi nansi inkosi uDube ingimemeza. Kukhona okubi osekwenzekile esizweni sakaNkulunkulu. Ameni, ameni, ameni,
Yo money, lapha sikhuluma ngendaba yomuntu owembethwe ngumoya kaNkulunkulu. Amen. NjengoShembe ubaba omkhulu. Ukuthi akukho okuyaye kumehluko. Nokuthi uma uNkulunkulu ekuthuma emhlabeni kubantu bakhe ukunika wonke amandla njengoba washo Elisha kuEliya wathi ngicela ukuba umoya wakho uphindwe kabili kimi. Nomoya kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi wawuhlala kuShembe njengoba namanje umoya kaShembe uhlala kulabo uNkulunkulu abamkhonza eQiniso. Amen. AmaNazaretha ikakhulukazi la akwaShembe ayakuthanda ukukhuluma ngezimangaliso zikaShembe. Bese bethi lezi zimangaliso zichaza ukuthi uShembe uNkulunkulu. Kodwa uma sekuza kwizimfundiso zikaShembe ngokugcina umthetho kaNkulunkulu, konke lokho bavele abaningi bakulahlile. Uma ukuthi ababe izangoma, babe izangoma. Uma ukuthi abahlabela amadlozi, baphuze utshwala, benze lokhu ukuthi abakwenze. Ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba balenze inhlekisa emhlabeni. Sengathi sonke njengoba singamaNazaretha kaNkulunkulu singaba yiwo nangezenzo. Amen. Sibe ngabantwana bakaNkulunkulu sesabe ukwenza isono. Sibe ngabantwana abamesabayo uNkulunkulu. Njengoba esho ubaba mkhulu, asilwele ukuba sibe ngabakhethiweyo. Singavumi ukuya kwabalahliweyo noma sesiwubonile umuzi okhazimulayo. Usho njalo uShembe uthi ukukhethwa nguNkulunkulu yifa lamaqhawe esu. Abangakhethiwe umuzi ongcwele bawushiya sewuvele, bavele bahlehlele umuzi. Uthi ubaba ilanga izinja zaya kuNkulunkulu zafike zakhononda ukuthi zona azivunyelwa ngani ukuthi zingumuzulu. Wathi uNkulunkulu kungenxa yokuthi izinja azidalelwe ukuthi zingumuzulu,
Kodwa izinja nazo zathi cha, nathi siyafuna ukuba singene ezulwini. uNkulunkulu esezivumela ukuba nazo zingene ezulwini. Ngosuku oluthile kwaba usuku lwazo izinja ukuba zingene ezulwini. Kwathi uma kushaya isikhathi amasango ezulu avulwa kakhulu, zonke zaphangelana ukungena ezulwini. Kodwa kwathi ezinye sezingene, kwaqhamuka inyamazana, ezinye zakhohlwa indaba yezulu, zaxosha inyamazana eyayinqamula phambi kwazo. Kwathi nalezo ebesezingene ezulwini zajika phakathi, zaphuma, zaxosha inyamazana. Ekugcineni zonke izinja zazithola sezikhohliwe indaba yezulu, sezibanga inyamazana. Uthike uNkulunkulu benginitshelile ukuthi nina anidalelwanga ukungena ezulwini. Le ndaba yezinja ubaba Ilanga wayekhuluma ngayo ukuthi uma ukholwa angingababikho into eseceleni oyithandayo ngaphezu kwaNkulunkulu. uNkulunkulu ungamqhathanisi nento yakho. Uma usuphethe uNkulunkulu ungabuye ubheke eceleni. Yonke inhliziyo yakho nesimo sakho ubheke uNkulunkulu kuphela. Behave njengalezi zinja ezathi ifuna ukuya ezulwini, kodwa lithe mase sezisezulwini zase zithathwa inyamazana. Uthi-ke ushembe abanye abantu noma ungabashumayeza kanjani ngendaba yombuso wezulu, abayingeni leyo, bakhetha le eya ekulahlweni, bahlehlele emuva, ngoba lo muzi uyifa lamaqhawe. Njengoba silapha nje asibe amaqhawe, maningi amaNazaretha kakhulu, kodwa abantu, usho njalo uJesu uthi baningi abantu abamenyiwe, kodwa bayingcosana abakhethiwe. Abantu abakwazi lokho ukuthi baningi abantu abamenyiwe, wonke umuntu umenyiwe ukuthi ezulwini, kodwa bayingcosana abakhethiwe ukuthi bengene ezulwini. Njengoba silapha nje singamanazaretha sibaningi, kodwa thina sikhethiwe ukuthi sibe izindlamafa zezulu ukuba singene ezulwini. Akho ntshumayelo ongayinika umuntu ongakufuni ukukholwa bese ekholwa. Ungayimukeli indlela yokukholwa kubantu abaningi into ongeke uyenze lutho, ngoba ukuhlubuka uNkulunkulu isimo sabo sasendulo. uYeshua uthi bazenzisi. uIsaya waprofetha kahle ngani lapho ethi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze, bafundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu. Bonke abantu ma uya kumaNazaretha akhuluma ushembe uNkulunkulu, what not. Ma uya kumaKristu uJesu uNkulunkulu, bashumayela ngaye kuze kushone ilanga, bahlabelela ngaye kuze kushone ilanga, kodwa zindebe zomlomo.
konke lokhu kuhlabelela ngaye, ukushumayela ngaye, ukuhlanya ngaye, futhi amaKristu awesi. Ngiyibuza ukuthi ngihlobone elenza ukuthi umuntu ebhange umsindo yonke ayikho nje into yabo ethobile. Zindebe zomlomo. Kodwa ukwenza lutho. uNkulunkulu siyambonga uShembe. Amen. Ukuthi thina wasinikeza umoya omuhle ngendlela esinika. Amen. Awukho umoya omuhle njengomoya ungena umoya kaShembe. Ngoba umoya kaShembe wathi baba ilanga ukube ubaba mkhulu nenkathi esenhlangakazi wake wayimukela lemimoya wayobuya enhlangakazi enamandla mhlamba ngaphezulu kwalana sephansi wathi kodwa umehluko ukuthi uyobe bhonga umoya kaShembe kuphela ongabhongi thina sibhongi. Amen. Asibhongi nje thina ntomonto. Thina ngeke usifice siphethe iBhayibheli sithi righteous or what not. Siyathula. Ngisho umuntu engaqhamuka kuphambi kwedimoni asibangi nedimoni sithi phuma kunjani cha sivele sikhulume kahle. Ithina. Amen. Ngelinye ilanga sasesikhawini kunomuzi esekufe abantwana abathathu befa asebekhulile sasesiya kulomuzi siyobona safica kukhona amanye amakholo amaKristu sekufa abantwana abathathu befa ngento eyodwa bevele wenkinkize befa sathi sazobona kwavele kwawa owesine naye waqikiza asukuma amaKristu athi in the name of Jesus phuma in the name of Jesus phuma uyabona waqikiza umntwana wasukuma wakho ngesihamba lawo wavele wasukuma kahle wafika wabhuqa phambi kwakhe sayelele ekhwini wathi wena kufa okulo mntwana awusichazi ukuthi ukufa kuni kusha mabodi wena kufa okulo mntwana zichaze ukuthi ukufa kuni. AmaKristu sebangumsindo ngoba amaKristu mangabe kulokho naye ayalwa ngeBhayibheli kwenziwe wakhuluma umoya wathi uqhamukaphi lo muntu okwazi ukungikhulumisa uqhamukaphi lo muntu okwazi ukungikhulumisa uthi mina uthi baze baphela abantwana wathi njengoba laba abantwana befa njena babulawa yini wathi kuza mina ngubhoko walaba abantwana. Ngelinye ilanga ngathi ngisentabeni kwaqhamuka usibanibani wafike wangikinya uthema inkinya ngithema ngikhala wathatha iduku walifaka emlonyeni waze waphuma umphefumulo nginkinkisa uthi ngoba ngimdala ngangimdala ngesengimdala bathi mabe ngisuka sengifile
bacabanga ukuthi ngife nje ngoba ngisentabeni ngibulawa amakhaza kanti ngibulawe usibanibani. Futhi manje-ke njengoba laba bantwana befa bekintiza njena yimi nginoduko emlonyeni. Ngikhipheni iduko emlonyeni. Bonke abantu bathula. Ithine esahamba sayokhipha lelo duku laleso sangasi. Kodwa umakoti esho kathi nje wathi wena moya zichaza ukuthi unhloboni yomoya obulala labantwana babulalelayo. Ngakhali sathi awu baqhamuka labantu abakwazi ukungikhulumisa. So azange kwakhuluma thina zange saprofeta. Wakhuluma sona isalukazi. Sathi angifanga naturally njengoba ngicabanga ngabulawa. Ngavalwa ilokhuza ngavalwa ngeduku. Yikho labantwana bekikiza bethu befe. Yimina angikwazi ukukhuluma. Ngithi ayikho into emnandi njengoba nomoya kaShembe. Amen. Ngoba usho umoya kaShembe awubhushi. Umoya kaShembe awubanga umsindo ngisho sithandazela. Sengingatshela ukuthi uma sithandazela sibanga umsindo sibanga umsindo. Uvele uhlabelele yithi umoya wakho mawuze inkosi. Basho njalo baba wathi idimoni alikhishwa umsindo, likhishwa umoya kaNkulunkulu. Amen. Wathi umoya wakho mawuze inkosi. Sinomoya kaNkulunkulu ongatholakala indawo. Amen. Thina yini lento enzayo asipetizi thina asiprofeti kuthiwa kwenzani asinazi izini kuleli bandla ngisho ungafika kade uyisayona esinamandla kangana nesishayini kodwa mase ungene lapha siyaphela. Amen. I've seen two people abangena kuleli bandla bengabafundisikazi abashaya abanezilimi ezizimangaliso kodwa bake bangena lapha zaphela ngoba kuleli bandla azikho izilimi. Amen. Azikho. Kuleli bandla akubhongwa. Uma uzwa nje umuntu kuleli bandla sebhonga bokwazi ukuthi usengena umoya wobungoma. And umoya wobungoma awungeni la kuleli bandla ngaphandle mawuvele nani senenze ezinye izinto. Kodwa nje umoya wobungoma ongeni nje. Isho ukuthi-ke uMathi wayeNgwenya wazi wakhula ngahamba esikhawini ngo-1985 esaphinda. Ngesha ngahamba ebushena ngazi ukuthi wafaneni kanjani. Ngangicabanga ukuthi ngoba lento yakaMathi wayeNgwenya yayisimangaliso. Ngangicabanga ukuthi uyothi uma esefile senze imonument yakhe. Ngoba